Alikho elishona ngenazo ezalo yamukela nazo izindaba ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Inkantolo ivune umongameli usizi-ke emndenini wowamukane ezikhukhula kanti kuvelile Osolwa ngokubulala ikhansela le-ANC. Izindaba ze1KZNTV zifundwa-ke nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlawane siyakhuleka. Inkantolo enkulu eGoli iSouth Gauteng isivune ngesicelo esiphuthumayo sikamongameli uCyril Ramaphosa sokunqanda ukuba umnumzana uJacob Zuma amshushise ngokwakhe. uZuma-ke ufuna ukushushisa uRamaphosa njengengxenye abantu abaphula umthetho ecaleni-ke ashushisela yena mathupha. Umshushisi-ke omkhulu ecaleni lakhe lenkohlakalo nokukhwabanisa u-advocate uBilly Downer. Amsolwa-ke ngokuputshuzela intatheli yeziko lezindaba elibika ngesingisi ulwazi oluyimfihlo ngempilo yakhe. Isazi-ke somthetho uMpumelelo Zikalala uthi isinqumo senkantolo siveza ukuthi-ke akukho cala okwamanje uRamaphosa abhekene nalo kuze kuba-ke yinkantolo-ke ecacisayo ngokuthi-ke kumele yini abekwe amacala. Some of the legal issues which are raised are novel. We list the issues which a court in due court shall have to decide. Does the text of the nollie prosequi properly interpreted relate to the applicant? Is the text too vague to be a valid certificate? It is contended that a nollie prosequi should name the persons who the National Prosecuting Authority decided not to prosecute in order to be valid. Mr. Zikalala, siyabonga ngesikhathi sakho. Namhlanje bekade kulalelwe isicelo esiphuthumayo besifake uloyo omengameli umnumzane uCyril Ramaphosa mayelana nokuthi efake isicelo sokuthi akangaveli enkantolo ngomhla ka-19 njengoba kwavela mayelana namaphepha amasamanisa efakwe uyena umnumzane uJacob Zuma. Mhlawumbe lesi sinqumo sikasekela wamajaji ujaji uRonald Sutherland ngabe sichaza ukuthini mayelana nokuvimbela kwakhe uRamaphosa ukuthi avele? Sichaza ukuthi uRamaphosa ngeke asaya enkantolo ngomhla ka-19 kaDongolesini. Sikhumbula ukuthi amasamanisi bethe waza enkantolo ngomhla ka-19 uzobhekana namacala othwese wona ngokuthi khona i-part and parcel noma kuba i-accomplice ngesikhathi u-advocate Billy Downer ephuthuza noma esola ukuthi khona information ayiphutshuzele uMs Karen Moore. So on that basis inkantolo mayithi yima kancane ithi amasamanisi kade wasebenzisa ukuze ungibizele enkantolo ngisawa investigate noma ngisafuna ukwaphenya kabanzi. Ukuvela kwakhe nokungaveli kwakhe ngolwesine ngabe khona la bezolimalela khona mhlawumbe ngokubeka amacala noma mhlawumbe bezobona ukuthi masengivelile kwabanye abantu sengizobona nje umuntu oyisigebengu obeka icala. Inkantolo ishilo ukuthi hayi lokho ekuthatha njengento esibizwa ukuthi irreparable harm. Kodwa ngithanda ukuhluka kancane kulokho ngoba ukuvela enkantolo nendlela ukuthi amandla noma ilungelo lakho bese liyanqundwa kancane achaza ukuthi uzobe ususafarisha irreparable harm. If irreparable harm ingekho chaza ukuthi le agent application ekumele ifakwe siyafail. So umbuzo uzothi kungabe bonke amanye abantu abasuke bekhona bezoshushiswa bazi ukuthi yini usuke fanele baya ngale enkantolo banelungelo yini ukuhamba baya enkantolo for an agent interdict la bezothi khona buka the type of harm engizoyisafarisha ngicela wena enkantolo kwakuvela kwami enkantolo ukuthatha njengento engekho up until iprocess ekufanele ngabe iyenzakala izifike ekugcineni. Masothatha abantu asebevelile enkantolo ngokusolwa abanye sekuphele ngisho unyaka angibalele ubaba esimahashuli ngibalule umamzanile Khumede usuyaphela unyaka kaze ngene ngisho ufakazi oyedwa phakathi okuchaza ukuthi amalungelo abo already ayanqonda. Umbuzo ubaleke kakhulu injani ke ilungelo efanele understand ukuthi alinqondwe injani ilungelo efanele nga understand lona ukuthi alinqondwe noma kuthi hayi sifuna ukunikeza protection okuyiyona yona. Siyabonga baba ngesikhathi sakho. Ubonga mina kakhulu nibe nosuku oluhle. Okay. Yena umnumzane Mpumelelo Zikalala bekade sibheka naye udouble thinta owengumengameli umnumzane uJacob Zuma kanye nomnumzane Osolwa Ramaphosa njengoba isivimbelo sakhe ayesifakile kuyisicelo sokuthi angavele enkantolo siye saphasa osukwini lwanamhlanje kanti abeJacob Zuma Foundation bazokalise nokungena mayelana nalesi sinqumo osaye enkantolo enkulu eGoli. Ngutebogo Sibisi ngiseThekwini. Usadidekela namanje umndeni wakaGumede Mnambithi ngomshompi wokumuka kushona indodana yawo ngesikhathi-ke kunezikhukhula. Ubusisi weGumede ongumama kaMufi uthi-ke wayemnqabelile uMufi ukuthi ayotheza izinkuni ngasemfuleni kepha-ke wezwa ngezingane nje sezithi makaphuthume emfuleni engathi sekumuka indodana yakhe. Lezi khukhula-ke zishiya umonakalo omkhulu njengoba-ke kukhahlamezeke imizi kanye nezikole. Zidlule nemphefumulo yomfana oneminyaka eyi-18 ubudala izikhukhula ezihlasele eMnambithi ngeledlule. Ngolesine late umntanami ungene ngisihlele emxhasweni wathi ma esegqoka isikhindi neskipa namateki wathi ma ngisayihlathini ngiyotheza
ngithi niyothezana ngoba izulu liyana kunodaka uthi ngiyosiza mama uyahlupheka ngibona wehle wenyuka nezinkuni ngizofaka izinkuni emfuleni ngenhla zehlele ngenzansi ngase ngithi mina siphelele mntanami wazi kahle la ekhaya ukuthi angiyithandi izinkuni zasemfuleni angaze ngatheza wathi ngiyezwa ma kwaba ukuhlukana kwami naye ngasuka lapho mina ngayile engadini ngiyekuthanda ukulima ngayokhelela amazambane nami ngicabanga ukuthi ke umntana makahambile ngoba phakathi kwengane zami yebo yena uthumbu kodwa umntwana obengilalela bengaphikisani nami kwengikushoyo angicabanganga ukuthi umntana wami ngempela uhambile loba buhlungu nje ngibuzwile nengihlangabezene nabo. Ugumede uthe wabizwa izingane ngesikhathi esengadini zithi makaphuthume emfuleni. Ngempela ngathi ngehla thola abantu sebecela umfula. Laqala lapho kudaba lokuthi sifuneke losiphelele. Simcingeke umntanami simcinga kuze kube sebusuku. Loliyani izulu. Laselibuyile nginkathi behamba bona. Bahamba ngathi lisathe ngilomfula unokugcwala kakhulu uphinde ubohle. Isikhathi ebehla ngaso lesikhathi engathi umfula usubohlile. Vele ke nje umfula akhulele kuwona. Hayi moya wami ubhlungu ngomntwana wami. Okubhlungu kakhulu nje enhlizweni yami. Ngazi uNkulunkulu ngijezise kanjani. Nangobuzima nje ebengibhekene nabo ngikhulisa lezi ngane. Ngumisa isigumede yebo. Kodwa abantwana ngibakhulise ngingedwa. Babu wakhe uqaba ukusiphelele manje bese shonile. Umntwana bethanda ukuthi asize uma wakhe isikhathi esiningi. Umntwana behlale seduze kwami usiphelele. Bengafuni usiphelele mina ngithi ukuthele. Behlale efuna ukuthi yini ngihamba ngayenzela uma wakhe. Kodwa bengakaze atheze inkuni zomfula. Bekuwo kokuqala lokho. Futhi empilweni yami okokuqala umntana wami engangilalelanga. Ngoba ayikho into engayenzi naye ngisho siye ebandleni sihamba naye siphelele. Kuseni uyena uvuka beka amanzi, uyena uvuka ngayinela into zesonto. Athi mase ngiready asihambe. Kanti umasipala iAlfred Duma uthe usulwenzile uhlelo lokulekelela izisulu njengoba kwakhahlamezeka imizi kanye nezikole. Abantu ke abakhahlameze lezi imvula zika January bacishe bendlule elukhunjaneni ku 1000 bangaphezulwana nje ku 1000 bavela ke kuma ward ahlukehlukene ngaphansi kwase Alfred Duma uward 7 endaweni yase Sunshed kube khona nama ward cishe awu3 noma 4 endaweni yangase Driefontein sikhuluma ngo ward 14 sikhuluma ngo ward 15 sikhuluma ngo ward 17 la kuze kwaphephuleka khona nezikole khona nje isikole lapha esiphephukile sithemba ukuthi nomnyango wakwa education uzongenelela ukuze izingane oba siyazi ukuthi ziyavula ngolesithathu ukwazi ukuthi zifundele endaweni ephephile. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemnambithi. Inkantolo yamantshi kwamaphumulo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal isihlehlisele umhlazi 14 kuNhlolanja icala losolwa ngokusocwa ngekhansela likaKhongolose kuward 11 kumasipala wakwamaphumulo uzakhele Khuzwayo. Usekela nobhala kaKhongolose kwisifunda iGeneral Gizenga Mpanza uzibuyisile Khuzwayo Dlamini uthi uKhongolose ke kumele uzame ukulwisana nesihlava sokubulawa kwamakhansela kuphinde kuboshwa abantu ukuze ke zinciphe izigameko zalolu hlobo. Inkantolo kamantshi kwamaphumulo ihlehlisela umhlazi 14 kuNhlolanja icala losolwa ngokudubula ikhansela leANC la ward 11 kumasipala wakwamaphumulo uzakhele Khuzwayo. Lesigameko senzeke ngonyaka owedlule ngenyanga kaMandulo nalapho kwadutshulwa khona uKhuzwayo esebheke ekhaya. Ubuholi bukaKhongolose kwisifunda iGeneral Gizenga Mpanza obebeyingxenye leli cala beqhubeka enkantolo uveze ukuthi bunethemba lokuthi amaphoyisa azolisingatha ngendlela leli cala. Okwesibili namhlanje kodwa ke icala alithethwanga uvele wangena nje eboxing kwachaza ukuthi basagadarisha ubufakazi ama-Hawks aliphethwe eThekwini. Sibonga nje kakhona lokho umsebenzi wamaphoyisa aKwaZulu-Natal i-organized crime ukuthi ke likwazi ukuthi lisilekelele. Mhlambe ke singakufisa nesingakudlulisa kubalaleli namphakathi wamaphumulo ukuthi asuthembe uhulumeni kaKhongolose asuwathembe amaphoyisa sethembe futhi ukuthi ngenhlahla
mhlawumbe ngagcina ishilo ukuthi obani ngoba siyasikholelwa futhi ekuthenini akuyena wayexabene nokhuzwayo kodwa kusho ukuthi khona abantu ababemthumile ababehind icala ngoba uyabona ukuthi njengoba liphethe uphiko le-organized crime okusho ukuthi bakhona abahleli. Inhlangano kaKhongolose ibhekene nesihlava sokubulawa kwamakhansela nokuyinto eyenza ngaphakathi embuthweni. Kanti ubuholi baseGeneral Gizenga Mpanza buthi kumele lenhlangano ilwisane nalento baboshwa benzi bobubi ukuze nalabo basacabanga ukwenza lento bangabe besakwenza. Ikhona nje isihlava esibhekene naso njenge-African National Congress ofuneka njengabaholi ebuholini be-region province national ke sibhekane nayo lento sikhuze futhi bebonakala abantu beboshwa mhlambe lokho kungenza ukuthi abayenzi bobubi basaba ukwenza ma kukhona ababoshwayo njengoba nje kuvela umsolala siyakubonga lokho futhi siyacabanga ukuthi nocabanga ukwenza akuyeke. Kuzokhumuleka ukuthi uhulumeni wesifundazwe wavula iMorane Commission ukuphenya kabanzi ngesigameko zokubulawa kosopolitiki kulesifundazwe. Kanti ubuholi be-ANC kusona lesifunda buthi commission inobuhle nobubi bayo. Commission mabi ngoba mahle wona ngoba ayenza ukuthi kubonakala ukuthi lokho kwenzekile bekwenzeka kanjani kodwa into ebiyembi ngama-commission i-commission phela angithi ayigwebhu ithatha ubufakazi bokuthi kukhona okwenzile bese kuba ukuthi lokho kwenzike isisindo sakho siyasho yini ukuthi ungachajwa noma ungagwetshwa. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo kwamaphumulo. Umndeni wekhansela la kuward 31 eNyukhasela lazibulala ngokuzikhunga uthi namanje senze imisimo abaphila ngaphansi kwaso njengoba ke indodakazi yawo uNokusa Khumalo kuyiyona ebebhekelela ikhaya ngayo yonke indlela. Lo mndeni usho lokhu ukhuluma nethimba ngesikhathi kunomhlangano umphakathi wokukhetha ikhansela elizohamba phambili njengoba ke phela ukhetho lokuchibela lokuvala isikhala sika Khumalo luzoba ngenyanga ezayo. Mangithi nyangena lokuswenzani ufike ngishaye ngempama ezu2 fike ngidose yilokhu intambo lakho ngingayifindo lokuqala mangithi ngilandelele lesibili ifindo hayi liqinile ngithi ukumthinta la uthi umthinta emakhwapheni ngoba ngithinta la emakhwapheni soshisa kancane ngihleli naye akekho umuntu wayekhona ejardini ngihleli naye nama ngibona ukuthi kwenza kanani lapho kuleyo yindlu. Usathi mayichaza qathaka inyembezi umama kaNokusa Khumalo ngowamehlela ngelanga indodakazi yakhe eyazibulala ngalo natho kumkhalisa kakhulu ungashiyi ngisho umbhalo mayelana nezinto noma eziyinkathazo ayebhekene nazo. uKhumalo washone ikhansela leTeam Sugar South Africa kanti umholo leli qembu uthi namanje basabhlungu ngendlela uKhumalo ahamba ngayo ngakho bazosula umndeni izinyembezi ngokuthi baseka abantwana abakhona ababili ngokubafundisa baphinde bakhokhele zonke indleko zesikole bese bayakhela umndeni kaKhumalo umuzi. Akumele mama ukhokhe isenti yakhe ngoba zesikoleni ingane uniform school fees imali transport uzokhuluma nabo noma mthwala. So ngifuna noma ibuhlungu inhliziyo mama udinele angifuni lokhu ugqika uyale mangangitholi mina umama mthwala uzosenda no WhatsApp ukuthi naye account yami ehlale nayo akulekelele ma. Kulomhlangano kuphenduka phakanyiswa negama lomuntu ozomela iTeam Sugar kulolu khetho lokuchibiyela njengoba leli qembu lisizimisela ukuyigcina le ward lenzele amandla kaNokusa. Ekhuluma nethimba lo phakanyisiwe ukhale kakhulu ngenqalazinda yomgwaqo nezindlu zangasese. Umphakathi wakithi awunawo ama-toilet iqiniso nje leli lihle kakhulu elihle nje futhi elimhlophe awunayo umphakathi wakithi ama-toilet. Mina nje nginesifiso sokuthi mangabe sengingenile ngiphushe kakhulu ama-toilet. Yes umgwaqo siyawudinga but ayikho into ebaluleke njengendlela yangasese. Umuntu mangabe sezokutshela ukuthi ke nake akasaye etoilet use-toilet elebhakedeni ahamba ayogubha ayochitha kusuke sekunzima kakhulu. So ke nje mina ngesingami la eWard 31 bengifisa ukuthi kuphusheke kakhulu la ema-toiletsini. Kanti ngomholi weTeam Sugar South Africa ubesenikela ngezinsiza zikagesi kulomphakathi okubala izitofu,
iziqandisi kanye nokunye. Ukhetho luzoba ngomhla ka-15 kuFebruwari kuwona lo nyaka. Kutebokho Sibisi, Newcastle. Mbukela ke sithi shelele ezitolo sihlangabeze futhi masibuye. Nina bakaHlavana Bhulumlile Ndulinde kuba somantshonga benoqelemane yamkela nazo sithi yizo ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Inkantolo ivune umongameli usizike emndenini wowamukane ezikhukhula kanti kuvelile Osolwa ngokubulala ikhansela le-ANC. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa.Dube uthi bayaqonda benguhulumeni ukuthi ke ukucisha kagesi ngokohlelo lenkampani ephakela ugesi u-Eskom shabalalisa izwe lakuleli. uDube uthi ke kuseqhulwini ukulungiswa udaba lokucisha kagesi kuleli njengoba abantu belahlekelwa imisebenzi. Usho lokhu ke ngesikhathi ethula inkulumo kuyibandla iMethodist Church of Southern Africa phecelezi amaWisile eThekwini. INingizimu Afrika ibhekene nengwadla yokucisha kukagesi ngokohlelo lwa-Eskom. Kanti lokho sekukhinyabeza amabhizinisi amaningi, abantu abaningi balahlekelwa umsebenzi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa.Dube uthe kuseqhulwini kubona benguhulumeni ukulungisa udaba lokucisha kukagesi kuleli futhi bakuqede. Lokhu kusho ngesikhathi ethula inkulumo kuqhubeka inkonzo kwibandla lamaWeseli eThekwini. The energy crisis that we see and understand the economic impact of the load shedding. Siyafisa ukuhamba emazwini kamongameli ukuthi kuseqhulwini wakahulumeni ukuthi ayiqede i-load shedding ngoba ibhlungu i-load shedding into eyenzayo to destroy our country, to destroy imisebenzi yona emncane esasele. Ubese nxenxa amabandla ukuthi abe yingxenye yohlelo lomnyango wezempilo i-CCMD yokulanda imishanguzo yezifo ezingomahlala khona ukuze kuphunguke umthwalo wabantu abaningi emtholampilo. Ngoba ibandla lingasiza kakhulu ukuthi abantu bangaye ey'bhedlela nasemaklinikhi ukuyokumolayini abade kuze bathola amaphilisi wabo every month kodwa bakwazi ukwathola ngisho kulomtholampilo noma kwiklinikhi kubantu ezobikhona lapha kwamanye wamabandla wethu walapha eWeseli. Uphethe ngokuthi ancoma ibandla lamaWeseli ngegalelo yabanalo kusungula iqembu likaKhongolose kanye nasekulithuthukiseni. Thina silaze ibandla lamaWeseli ngokuthi ilona elingumgogodla nezimpande zakaKhongolose. Ngoba ilapho kwazalelwa khona uKhongolose esontweni lamaWeseli in Vryhoek eMangaung ngo-1912. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele. Abazali bezingane ezifunda esikoleni samabanga aphezulu kwaMgaga High School elokushini uMlazi eThekwini sebephazamise ukuqhubeka kwezinhlelo zokulungiselela ukuvulwa kwezikole njengoba bekhala ngokufelisa kwenqwaba yezingane isikole sonke. UNokuthula Zungu onabantwana ababili abafunda kule sikole utho kubuhlungu kakhulu ukuthi omunye wabantwana bakhe usefele izikhawu ezine ephinde iklasi elilodwa. Banovalo ke lokuthi lokhu kuzodikibalisa abantwana babo begcina sebephenduka osikhotheni. Inkinga yokufeyila kwenqwaba yabafundi esikoleni samabanga aphezulu elokushini uMlazi eThekwini kusukumise phansi abazali baphazamisa izinhlelo zokulungiselela ukuvulwa kwezikole. Laba bazali bathi ke yize bekwamukela ukuthi ke abafundi bayafeyila kepha okwalapha kuningi ungaqulisi. La imigaqo ingane ziyafeyiliswa, la imigaqo ingane ishawa ngeimpama. La imigaqo ingane ziyahlukunyezwa. Uma ingane ke yona kanye one way yofeyila ingane iziyeka isikole. Angazi ngempela bafuna ukuthi ingane zethu ziba amaphara, special zabafana. Amantombazana angazi ngoba kunento kodwa abafana nje bafuna kuba amaphara. Mina ingane zami ngiyayibheka incwadi ngoba ngisho sekuyintambama bayahlala phansi bafunde. Ngisho bebuka iTV bayafunda. Yabo nje ngonyaka odlule bengakaze ngize ngibize ngisho nale imigaqo ngixakile mina lama sebefeyilile. Akaze kube nale meeting eyodwa la emigaqo. Kodwa omunye umntwana wami wamagcini ufunde evuku zakhe ngihambe ka4. Ama-meeting lama-report akhona sicela ukulungiswa macela basilungisa ama-report engane zethu iqhubekele phambili okhondo kanti ngempela sebalahlwa indla imigaqo iy'ngane usanele nje una-20
kodwa ufunda u8 ulinde una 19 kodwa ufunda u7 usawuphinda ka mengibhalisa manje unyaka ka4 kanti okhondo balahlwa yini hayibo. Ngesikhathi iziko leindaba lahambele lapha isimo besishubile abazali bevale isango bala ukhasha okuphumayo nokungenayo umfundo ongathandanga ukudalulwa ukumvikela novezeke ukuthi ke bebevele betsheliwe ukuthisha ukuba ke bayeke isikole phakathi nonyaka uma kungenjalo badlala ngesikhathi ngoba bazofeyila bathi ke okubuhlungu kazikho izikole eseyingabamukela njengoba ke benza ibanga le-11. Siphatheka kakhulu ngokuthi sifeyilile kubuhlungu ngempela ukuphinda igrade ukade wawuyiphinda libe uphinda okunye futhi asikho isikole esizokwazi ukusithatha sino-1 abaningi asikho isikole esizokwazi ukuthatha iy'ngane zasemgaga sekumele ziyowenza umatric futhi nazo ezinye ey'thanda ukuphuma asikho isikole esizokwazi ukusithatha futhi siphinde sifune nokwazi ukuthi sifeyila kanjani izifundo esayibhala uthi lezi esingayibhalanga siyiphasi uningi sifuna ukwazi abasifuni ukuthi niyazi amaphephetha esawabhala for uDisemba abasitshena ukuthi asikiwe amanye alahlekile basitshena izitori eziningi nje misifuna ukubona amaphepha ngoba sifuna ulwazi ngakho konke sikubone kwi-report. Lokhu kuza nje kuzokumleka ke ukuthi kulindeleke ukuba isifundazwe KwaZulu-Natal sivule izikole maphakathi neviki ngemuva ke kuvalela amaholidi okuphela konyaka. Abazali bathi ke bafuna kungenelele umnyango wezemfundo ngokukhulu ukushesha. Yazi ukuthi hayi ngoba ingane zethu ingayimiseli la ekhaya nenkinga yokuthi kubangwe ikhundla so kubangwa kwezikhundla zabo bakwenza ukuthi kuzokuba umthelelo ukuthi kufail ingane zethu. Othisha bala ekhaya bahlala staff room angayifundisa ingane. Ufone utshela umhloli ukuthi hayibo othisha bahleli ingane abayifundisa kodwa angezi. Ingane zithi uthisha ungena eklasini ngenyanga kabili. Uma ungena kabili ngenyanga mase wenza itest ingane izobifundeni. Mawukuthi inkinga yethu bahluleka ukuyixazulula kusho ukuthi kuyoze kushaya lesithathu silele la. Kahle besingasadinga ukuthi ilungiswe yibona le methe bese sicela ukuthi ayikhuphukisele phezulu umhloli ngoba uyabona ukuthi yena kwilevel yakhe ngathi yamhloli. Uyasithembisa yabo mengavela la angakuthembisa into ya 30 minutes uphela u30 minutes ingenzekanga leyo nto. Imizamo yokuthola abomnyango wezemfundo yephunzile kuze ke kwashaya isikhathi soyemoyeni. Eyindabeni zibani KZNTV kube kuntombo khona Mpubu ngiseThekwini. Unobhala weqembu iFF kwisifunda iKing Cetshwayo uSabelo Khubisa uthi kuyabakhathaza ukubona abantu abamnyama becindezelwa izinkampani ezinkulu abangazuzi lutho kuzo. uKhubisa usho kanje ngenkathi leli qembu libambe umhlangano nabalimi abancane kwaSokhulu nokuyilapho ke beveze khona ukuthi ke abasakwazi ukulima njengoba ke amasimu abo egcwele amanzi evulelwa ke inkampani uRBM kanye ke nesimangaliso wetland. uKhubisa uthi ke bazobhekana ngqo nalezi zinkampani ukuze abalimi bethole ukubulungiswa ngendawo yabo. Ubuholi be-Economic Freedom Fighters kafushane EFF kusifunda iKing Cetshwayo buhambele indawo yakwaSokhulu lapho ke bufakane khona imlomo nabalimi bakule ndawo abasafufusa mayelana nezingqinamba ababhekene nazo. Unobhala waleli qembu kusifunda iKing Cetshwayo uthi bazoma nabalimi zize sixazulule izinkinga abanazo. Njengoba sikhuluma njengamanje nje abakwazi ukulima ngoba sokuphenduke amasimu abo abayi-wetlands engasiyona eyendalo but eyenziwe ngenhloso abantu abathize. So njenge-EFF sizoma-ke nabantu abamnyama ikakhulu abantu abadala omama nobaba balendawo abaphila nge-agriculture. Si-EFF sebethulele nje okwethu ukuthi sibasapothe sithinte iminyango efanelekile okuyiyona okufanele ingenelele ukuthi lento iwazi ukubalansiswa kungabi kukho ukuthi kulunga okunye kufa okunye. If kungukuthi i-issue ka-RBM ishinda i-economy ayingalimazi as well i-agriculture abantu bakithi bebephila ngayo yonke iminyaka. Abanye babalimi ababeyingxenye yalomhlangano bathi abasakwazi nokuxosha ikade eziko ngenxa yokumosheka kwamasimu abo okudalwa inkampani iRBM. Sizokhala ngamanzi lawa la esiphila khona emhlangeni la esiphilisa khona izingane. Sikhala ngamanzi esingawazi ukuthi inkinga yawe ikephi. Kodwa uma sibheka ngokwalamanzi bawavale emlonyeni le
umlomo lapha emaphelane kwasibekelwa kwaye ukuthi uma ngabe kufika amanzi amaningi aqhumise lento angene elwandle kodwa wasakwazi ngezinto ezenziwa lapha imshini sasiyibuka thina sithi ilungisa ulwandle kanti le mshini isizovala umlomo lo wasemaphelane ekuthenini angangeni amanzi asehamba ngemfolo ngechweba shonele awasangene elwandle lamanzi ke asebanga ukuthi manje atheleleke la esilima khona njengoba kugcwele lawa amanzi nje kubhubhisa izwe ngisho ingane ezikoleni azinama uniform azinalutho akukho futhi esinxephezelwa ngakho noma sithi siyalibeka udaba lethu abanendaba ngisho abasiphethe abanankinga nje kuvele kuhlekwe nje umsebenzi asiwutholi so ngalesikhathi umsebenzi ungawutholi uRBM akaqashi yini ozoyenza kufanele ubuye emhlabathini okhuliswe ngakho uyosebenza ugrow nabantwana ngalomhlabathi kanti ke kushaya isikhathi sokushicilela udaba ingakaphumeleli imizamo yokuthola ukuphawula kuka-RBM ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni kwaSokhulu. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye. Asikubinele siphinde sikwamukele uma ngabe usanda kusijoyina yamukela nazo izindaba esithi yizo ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Inkantolo Ivune uMongameli usizi ke emndenini wowamukane ezikhukhula kanti kuvelile Osolwa ngokubulala ikhansela le-ANC. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi liu-16.89 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.66 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-18.31 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,915.23 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$85.28 umphongolo. Ake siphinde sibheke engosini yezemidlalo. Kubuyise ithemba ke ngamathuba okuvikela izembe kwiMaritzburg United ewaqoqa igcwele amaphuzu ngesikhathi ke inqoba kubakhaya babo iRoyal AM emidlalweni weDStv Premiership ngesonto ebusuku eHerigwala Stadium eMgungundlovu. Amagoli kanike iMaritzburg United ithemba lokuphefumula kangcono ashawe uAmado Sekwana esiwombeni ke sokuqala noFriday Samu kwesesibili. Elokubika ke ekhaya leRoyal AM lishawe umfundo othikazi womabili ke lamaqembu afika emidlalweni ehambela phezulu kwazise ke iRoyal AM ibisuka ke kwiwini kuMaZulu FC kanti team of choice inqobe ke ekuhambeni kwiMoromo Gallants. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. KZN kungake kade sikuphathele kona ke namhlanje sihlangabeze futhi ngokuzayo.